Esesazi esengisho ukuthi nabesile umhlaba uyabuka futhi umhlaba uyalazi iqiniso. Asihlale eqinisweni. Angeke ngiqamba amanga, ngiyazi amanga amnandi, eyamnandi amanga. Hayi hayi, ngonyama namhlanje ikhuluma amaqiniso. Amnandi amanga. Angeke ngoba ngihlezi esihlalweni la sakhandwa ngeqiniso, sakhandwa ngomkhonto, sakhandwa ngegazi. Ngiyakwazi la engihleli khona nabesilo, ngiyawazi futhi umsebenzi wami nabesilo. Ngiyacela ke nina bendlovu, ngoba ngiyazi ukuthi ngoba sicele isibaya bantu bepolitiki, awu siyokhethweni, awu awu ngazi ukuthi singenze njani ukuthi amakhosi angibambele amagquma nami angazi ukuthi singahamba siyoyikhiyela kuphi kuze kuphele ukhetho. Ikibambane nje singekho kusabathe hey ngokweqiniso, ngoba phela ipolitiki lokhu thina esingeyikho futhi ngaba senzi okungekho nabendlovu ekubeni isizwe, ngoba isizwe siyazi ukuthi awukulungile bengadlala ngathi labo bepolitiki, kodwa ikhona ingweyama yethu, akhona amakhosi ethu nabendlovu. Ngicela sihambele kude nalaba bepolitiki. Angisho ukuthi ngizothi akungavota, angingeni nokuvota, angazi, angifuni ukukhuluma indaba zamavoti mina, ngoba ngivotela ngivoti futhi ngingavotela bani nabendlovu. Ngithanda nonke nonke, akekho engimthanda kancane kunomunye, cha. Kufana nawo uNkulunkulu nabesilo, akekho uNkulunkulu ukuthi hawu mhlambe ulalela ingwenyama kakhulu kunomathenjwa, cha. Sonke nje yebo imina ayilingani, kodwa nje sonke simunye phambi kwamehlo omdali. Nina besilo ngiyacela ke, ngiyazi ukuthi kukhona ukukhuluma okukhona la olokhu hamba lapha emoyeni ukuthi awu siya kwi constitutional court, sekungathi sekukhona umdlalo la, ngathi kuwumdlalo. Ngicela ukuthi ngibazise abendlovu ukuthi mabeke bathatha leso sinyathelo, besithi thina mhlawumbe bebefisa ukuthi bekhanyiseleke mhlawumbe la kungadlulwanga khona kahle, kodwa izinkantolo zikwazile ukuthi zicacise ngokusobala ukuthi lokho bekushiwo umongameli kuyikho. Ngiyathokoza nina bese kuyaxaka-ke ukuthi yini-ke manje asebeyifuna constitutional court. Kulungile, kodwa abendlovu mabeke baya lapho leso sinyathelo, njengoba simanxeba nxeba sinje nabesilo, sibuhlungu ngokuningi, kuningi esinemibuzo ngakho, okuningi ngisafuna mina ngizolwela futhi ngizomela izwe lakwaZulu, ngoba nibona nje Into ngokokuqala mina emqondweni wami nobaba, ngoba ngibe nenhlahla mina ukusebenza noMdlokombane eduze njengomfowethu, umntwana nje waseKhwezi, umntwana umbonisi uzazi kahle lezo zinto ukuthi bengisebenza eduze mina noMdlokombane okuningi ngenxa yolwazi ebenginalo uNkulunkulu ayengibusise ngalo ngokufunda nangokuhamba umhlaba na nhlonipho nhlonipho ngaba ngimile la hlonipha bayazi futhi ngoba ngiyibambile nje ngilibambile futhi lithule lithe futhi ngisazolibamba. Ngiyazi ukuthi bakhona laba ivunguvungu zifika, hey, xosha umntwana waseyibindini usekubize ngojoki. Hawu, ani wayenza umfanekiso. Cha, mxoshe ngani udume ngokuxoshana wena. Kuthiwa ngidume ngokuxoshana. Nabesilo. Amadunga amndeni maningi. Ah. Ndabezini. Hawu, usumlande niyambona usesilandela umntwana wasebhanganoma uthi ezosiphatha lapho usuthu. Bajabula otshata ngale ana wewethu. Bambeke ngonyama. Ngoba ukuze lakhe Zulu omnyama thina uMdlokombane ubekuthatha ede inkomo ke wena uzohamba uyilusa le kwadla amahlahla omunye ungakwakho awuzukulusa lezi lezo zazi ekuthathe ukubeka kwesinye isikole khonta ekhanda lapho ukuthi umazi naloya mama ukuthi unyoko wazi umntana enkosi nje akusikho esilungwini la. Yini benzela ukuthi makwenzeka, ngoba phela siphila emhlabeni, makwenzeka uNkulunkulu emthatha unabo umama abaningi, ayikho intandane kwaZulu. Kodwa bakithi nazo izintandane ayimusa ukufuna ukungena eyiswini ngenkani, iphathe kahle. Sikhuluma kahle sesibayeni, siyacela kwabadala bakwethu ake beke ake bebe nathi kulowo ndawo. Nina besilo, ngiyazi ukuthi isikhathi sesihambile. Indlunkulu ayinasitha, anginasitha mina. Oyisitha sami angimazi futhi ngiqinisile lokhu, anginasitha. Futhi ke nansi into, anginamngani, angibadingi nje abangani. Abangani bami napa, nanka amakhosi, napa abangani bami engihlala nabo. Ngiya emshadweni maya yamakhosi, abalingani bami, ngoba wena sithole uzongibiza emshadweni wakho, kumele uqale uyoqalaza lapha esibayeni khona. Hey, khonani manje-ke kuyalimaleka, ngithanda ukuthi ube kanjalo. Kuyaphenjiswana, kuyabanjiswana nabesilo. Ngiyathokoza nina besilo, ngithokoze kakhulu kwabakwangwane bonke, ushifu Malinza bakithi, ngiyanibona nihlezi nikhona kuyo yonke imikhosi yalapha. Ngiyathokoza, ningameli thina, nimele indlovukazi kusuka nje. Silokhu sibambisene nabesilo. Ngithokoza kakhulu kubatwana, ngikhuleka ukuba sibambane indlunkulu, amakhosi asendlunkulu. Ngiyakhuleka sibambane, kuningi esizobambisana ngakho emhlabathini wethu ngokuwuvikela, ngoba kade ngihambile nje bengisawubopha amafindo khona base bawaxigisile, bengisawaqinisa kancane ukuze sikwazi ukuthi izwe lethu sikwazi ukuthi siyiphathele thina nina bendlovu. Ngiyathokoza kakhulu nina besilo, inkosi nibusise.